Ona hana hormang wen. Nakikamu batho ba bangata bang pitsa ka tsakanas. Nakitshwere matla a tao mo. The reason why ngimshayile urolithisha sekhaya yonke. Kuba ongikhalele thishu but awuhlakula amato. Okay, 2 minutes ke tla kusela double tlo. Ushayo kami iJaganet. Eya. Phela nakimthabi. Uyazi ukuthi une twin. She's a twin. Babiza ngama 2 in a 12. Ha ayo mutotho shapa ngwana he 6 ke phela. Lona juzo ngitshela ngabathe qumsamgcine ngawe. Uyangiphaphela ngomzimba wesinkose 5 rand. Saphapha kini since abadla Alban. Kunihlekana. Manje uzoyeka lo mntwana lona ngidelele. Kuyafana ijuju zenzani? Juju saba lo mntwana. Uyeka lo mntwana ngidelele. Andoda, lo mntwana ukapha umkhukhu. Wena uzuphinde enhloko athi lemon. Manje yekela lo butang ankwar. Yinazo yenza ugwetshe ngomzimba wathi penguin. Kwacha wena saba lo buti. Eish, uJuju uzonginyatha la, uzocabanga ukuthi ngigwa. Masimba wakho wena webhudi. Juju, cela ungaboni ngathi ngiyambalekela ne. Ngisala lapha endlini ngisawufaka amatiki, ngiyabona. Lesikora sizongifuna size singithole lezi, kungcono ngihambe ngiyoxolisa. Okudla manje sesibadala kumele sithathe impilo serious. Andoda, sikuphi lesikole sihlala la? Uhambe namhla ekuseni athi uyothenga isibhamu. Ngemnandi mbona itosi. Itosi? Yeah. Itosi? Kaona itosi, signature itosi. Light? Yeah, light. Hayi buzwezana light umncane nje. Kafukushisa inkauza. Shisa inkauza? Yeah. Akunani. Umncane nje uyabhema wena abantu. Baqinisele mabethu liyafizo la. Una itosi noma nayi. Bethu umncane nje uyabhema bethu iyeke lento le ayikho friend bethu. Una itosi noma nayi. Asiyeke ukuthi mina noma nginayo bethu iyeke ukubhema bethu yacaba ukuthi wena bethu uzoshesha ufe bethu. Kanjani? Uzoshesha ufe wena uzofa kuqala kunami ngenxa lento yenzayo. Umuntu obhemayo bethu ziyehla izinsuku zakhe zokuphila bethu wena uzofa kuqala kunami cabanga. Uzofa kuqala kunawe. Uzofa kuqala kunami iyeke lento yenzayo bethu lo mjida lo ngempela mina bethu iyeke. Ufebani. Sohlangana nezulu. Ngiyafika mina ngiyochitheka
ishebo kusala masala mhlafika mina kuyochitheka ishebo kusala masala. Wena Rasta, mele ususe lento la inhloko. Toti imundo la inhloko. Lento ngitshela namasi. Mba. Endoda, lo muntu lo yakudelela mara kabonisi. Uthi lento omtshela yona amasimba. Hayi lawa, when I think of ibunu, amasimba, uyakudelela lo mfu. Oh. Uyangithuka kahle kahle lo muntu. Ngifuna uyongishayela le yanja, ngizokuphi 200. Ngifuna evidence, maqeda ukumshaya, umshude. Ngiyakutshela, angiyeki le mali, uRasta ngifuna ukumfundisa abantu. Ngifike ngokuzomqeda, mangilenda ngimthola relax enalamajida. Rasta, Mr. Bob Marley. Ngiyacela ngapha kancane mfowethu sikhulume nje kancane. Umuntu atopistina, ngiyakutshela uvele wabona ukuthi ngize ngokuzomqeda. Hawu kungitshele nje ungiza kahle. Uyangibitha manje ngiduthile majida unafi. Ungiza ngisho ungiza kahle. Ngiyaka evidence. Yeah. Pose la. Endoda lo muntu uphozile lo. Ngathi umshayanga lo muntu. Lo muntu ngimlemazela bopoints laba. Limele. Hayi, le mali ngizokunika amaqedwe kumshaya lo muntu. Kwamanje ngathi umshayanga. Yabona mhlaya. Namhlanje senza imali. Icathulo zesikolo sisothele. Ugesi sisothele. Igrocery sisothele man. Boss. Izinto zadura kulamalanga. My brother, wonke umuntu ulwela ukusurvive. Wow. Abantu abasogolayo already. Shothi mele basogole more. South Africans, lenkinga inkulu ngenye indlela abantu abangeke bayicabanga. Ama-informal traders aphila ngezinto abazithengisayo. No luxury man. Imali for ukusurvive. Imali for isinkwa, i-transport, i-school uniform, i-rent, nokondla imindeni. This new tobacco bill could ban the selling of a single cigarette. And for ama-informal traders amaningi, kula i-daily income eqhamuka khona. Bafuna nalama products asuke ku-display. Plus heavy fines and even possible imprisonment. But na inkinga. Ama-informal traders amaningi adipendele ekuthengiseni le cigarette ukuze ayenze imadlana. Abantu abaningi basurvive kanjalo. Ukususa le income ungaprovide i-solution. Lokho kungadestroy imindeni. We are introducing stricter laws to protect public health. Okay, sharp. But what happens to our income? Kwenzakalani ngalabantu laba abafida umndeni wabo ngale hustle? And listen carefully. Inithasa ayikho against i-public health. And akekho umuntu othi health ayibalekanga. But i-billing kumele ivikele ama-informal traders namabhizinisi amancane. Because angeke wenza ama-decisions ngempilo zabantu without ukulalela abantu aba-affectekayo. Baba, usengile isimo. I will listen, we don't judge. Umnotho uwile. Imisebenzi ayitholakali. Abantu baphanda imihla namalanga just ukuthi basurvive. If imithetho emisha iyabekwa, kwamele bavikele nabantu ababeka isinkwa etafuleni. Nithasa is calling for amendments that are fair, inclusive, and that listens to voices of informal traders. If you agree, sign the petition.